bakwethu sanibonani nonke endaweni enikizo. Umkhulu lo ugogo uZwane wanele uzalwa insizwa yakaMthembu. Bafowethu-ke ngithi ngifoneleni sililungise udaba obhekene nalo. Ngifoneleni siyilungise iy'nkinga obhekene nazo. Ngifoneleni bafowethu sigeze, sisuse amathunzi, sisuse amabhadi, sisuse iy'chitho ey'mpilweni zenu. Bafowethu ngifoneleni sisebenzisane silungise impilo yakho, silungise ikhaya lakho. Ngabe izinto ay'hambi kahle ekhaya lakho, ngabe izinto y'hlangahlangene ekhaya lakho. Ngabe umakoti anizwani kahle, ngabe umkhwenyana anizwani kahle. Ngabe ingane yakho uyayibona ukuthi iy'nto zayo ayihambi kahle noma ithi izama ukulungisa impilo yayo, kodwa impilo yayo ayiyi phambili kunala izinto ey'hamba y'bambeke khona. Ningapheleleni umoya bese nigcine nixabane nodwa. Letha umntwana la ekhaya, letha umntwana azosizakala la ekhaya. La ekhaya uyeza umuntu ahlale la ekhaya lashwe leso sikhathi leso esohambisana nokugula kwakhe. Uma wukuthi umuntu kufanele ahlale isikhathi esingangenyanga, umuntu uyasihlala isikhathi esingangenyanga la ekhaya. Lashwe ephiliswa ukuze kulunge iy'nkinga zomuntu. La ekhaya isethongweni bakwethu, kuyaphiliswa kulashwa abantu. Akekho umuntu obuyiselwe emuva, wonke umuntu oney'nkinga abhekene nazo. La ekhaya uyasizwa lashwe. Hlale phansi ufane nomuntu wala ekhaya usetshenzwe, uphiliswe, ulashwe bakwethu, udle umuthi, udle impande, uphume uhambe uyolungisa iy'nto zakho emhlabeni. Ngoba izinto ey'ningi zabantu zakhiwa, zaboshwa. Abantu la ngaphandle bafowethu abathakathi babhokile. Abantu bayay'bopha izinto zomuntu, y'thule zithi tu. Uhambe uzofika ubone ukuthi ngifikile empumelelweni, kodwa mase kufanele kuqaqeke ibhodo lokugcina, izinto zakho y'buyele emuva, y'shone phansi. Lapho kufanele wazi ukuthi kunesidalwa, ngabe sasekhaya kini noma esasekhaya komalume, esingahambisani nokuthi wena uphumelele. Ngoba kuhamba kuvuka umona ey'ntweni zakho ukuthi le ngane ngeke sikwazi ukuthi sinikeze inhlanhla, sinikeze impilo, kodwa isabiza isibongo sakomunye umuzi esingawazi. Abantu bakulowo muzi abakazi bafike nokufika la ekhaya. Siyazi ukuthi bafowethu imizi eminingi ibhekene ney'nkinga ey'ningi ey'hlangane nethongo, ey'hlangane nesidalwa. Wozani bafowethu la ekhaya, siyaligeza ithongo silifake, siyawuvusa umsamo womuntu usumise, uvuke umsamo. Uthi uma uthetha ithongo lakho nawe ubone ukuthi uthetha into ephilayo. Ungathethi into othi uma ushisa impepho kodwa bese kujika izinto, ubone kuhlaphazeka izinto empilweni yakho, kuphele ngisho nomsebenzi ngoba usuke wathinta into eyimpepho emsamo. Ithongo lakho alilihle, aligezekile. Leli thongo olithintayo limnyama, aligezekile. Ingakho kufanele ukuthi ulungise umsamo, ingakho kufanele ukuthi ulande inyanga. Bafowethu landani iy'nyanga zinilaphele, zinenzele imizi yenu. Bafowethu la ekhaya yonke leyo nto leyo iyenziwa la ekhaya leyo nto leyo. Siwuqinise umuzi wakho, abathakathi bangadlaleli emzini wakho. Umuzi wakho uma uyindoda ungabi lula, umuzi wakho uma uwumama uwakhile umuzi, ungabi lula umuzi wakho ngoba kuthiwa ayikho indoda kuloya muzi efanele kudlalelwe kuwona. Umuzi wakho ufanele uhlonipheke. Bafowethu ngifoneleni, inamba yami ithi 072 481 5291, 072 481 5291. Ka-MTN ithi 064 052 3706, 064 052 3706. Mfoneleni bafowethu, silungise bafowethu, abantu bangaxakeki sikhona. Sikhona bafowethu, abantu bayasizakala kakhulu. Abantu bangicelile bathi angivele bakwethu ngibazise abantu ngomsebenzi engiwenzayo ngoba abantu bahluphekile kakhulu, abantu abazi ukuthi bazoyaphi. Sebehambe zonke iy'nyanga abantu baze bofika ngisho nakomhlaba uyalingana abantu. Bofika phesheya bakwethu la singazi khona, behambe becinga usizo, belishiye emsamo bakwethu. Usizo lomuntu nomuntu lusemsamo. Uma ulungise umsamo wakho, walungisa isidalwa sakini, walungisa isidalwa sasekhaya koma, lezi zinto mezaxhumana zasebenzisana bakwethu, kuphelile empilweni yakho, ayisekho enye into eyophinde ikubambe. Kodwa uma ubona into engahambi khona la ngingahambanga kahle khona, ngoba masithinta nento eyinhlambuluko esimeni sekhaya, leyo nto iyakwazi ukuthi ibambe iy'mpilo zabantwana ngoba kunomuntu wathi mehambe emhlabeni wahambe ey'bambile izinto zalela ekhaya, wahamba into ey'bambile izinto zala ekhaya. Ngaleyo ndlela-ke izinto zenu ngeke zize yiphumelele bafowethu, ziyobambeka ngisho usuphumelele uze kuthiwa umuntu uthathe intambo wayikhunga noma uthathe intambo noma wayiphonsa eweni bakwethu
ngoba izinto zakhe zisuke zihlakazwe umoya uqobo uhlezi kuyena, awuhlezi kahle, uhlezi ngobumnyama. Amanzi amnyama bakwethu la ekhaya siyawageza amanzi amnyama la ekhaya, siyayilahla leyo nto, sihambe siyilahla emfuleni ohambayo leyo nto leyo, kuphele inyanga uyibone izinto ngamehlo. Abantu-ke benza izinto bakwethu, bakhuluma ngethongo, bakhuluma ngendlozi, into ongayiboni. La ekhaya uma uphuma la ekhaya uphuma ususitshela ukuthi ngibone u-1 no-2 no-3. Uma ufika ekhaya uyafika usitshele ukuthi sengibone u-1 no-2 no-3 makhosi, sengifike ngabona u-1 no-2 no-3 mkhulu. Izinto zala ekhaya sezishintshe ngendlela eyisimanga, ngisho silele ebusuku siyibona ngamehlo. Angifuni-ke mina umuntu onovalo, angifuni mina umuntu oshaya uvalo, angifuni umuntu osabayo mina ophinde angifuna ukuthi wema sengiyasaba. Sekunezinto engiyibonayo, ilona ithongo. Ithongo liqhamuka ngey'ndlela ey'ningi ezahlukahlukene uma livela kumuntu. Kuwukuthi izinto zakho nawe uzothi uma ubuka uy'bone hamba kahle iy'nto zakho uy'bone y'qaqeke iy'nto zakho. Ngaleyo ndlela-ke bakwethu abantu abangifonele kakhulu, abantu abangifonele bazosizakala, abantu bazoluthola usizo lukhona kakhulu la ekhaya. Siyabonga kuleyo ndawo.